Abukelo BMK YouTube production. Danku sekhona njalo ngikada. Yabona njengamanje ngiphethe umsakazi ibhari yase KZN. Njengamanje ula eMlazi ufikile. My brother sikubingelele. Kunjani mfethu? Ngiyaphila kakhulu kuqhawe lakithi. Ngiyazi mfethu ungomunye wabantu abayiphakamisa kakhulu iKZN yonkana. And namhlanje ula eMlazi, uMlazi Gospel Choir wenza into enhle kangaka. Uyibona kanjani nje wena? Ngiqale ngibongela uDon mfethu, ngiyibongela uMlazi Gospel Choir, bayigroup engiyithanda kakhulu. The reason ngila angizile ngokuzosebenza, ngizoyibusisa emphefumulweni wami ngenxa ukuthi ngiyabathanda. And ngiyathanda ukubona izinto ezinhle iqhubeka nje, ikakhulukazi masibuka amaciko enza ngokusemandle nabo ukuthi umculo omnandi nophilisayo nobuyisa ithemba ukwazi ukuthi ubusisa impilo zabantu. Siyazi my brother ukuthi njoba ukuyiradio kakhulukazi kunamaciko okusebenze nawo namaciko okuwabone nje ephusha ngapha nangapha. I-advice nje ongabanikeza yona ikakhulukazi wena njengomuntu osemsakazweni omkhulu. Okay, njengomuntu okuyiradio mfethu, noma kuthiwa akusawona umsakazo njengokhozi FM, noma kuthiwa sikuyona imedia company yenu le iBMK. So umuntu into ebalekile irespect, ukuhlonipha umuntu ongamazi, uhlonipha umuntu omazi, uhlonipha umuntu ongena position, uhlonipha umuntu one position, uhlonipha umuntu ongena mali, uhlonipha umuntu onemali. Equal level respect ifani. So iyona ndlela ukhiye and iyona into eyenza ukuthi umuntu aphumelele bese kuba ukuyithoba. Ngihlezi ngitshela abafethu engisebenza nabo ukuthi ayikho into ebaleke nje ngokuthi whatever okwenza noNkulunkulu asuke kubusise ngakho usuke ngakubusisela ukuthi ugabisela abanye abantwana. So irespect, ukuyithoba, ukusebenza kanzima. Uzobona la kuMlazi Gospel Choir kunabantu abafikile bafana nothina, akwabantu vele sebenesasasa nasebedumile nasebaziwa, but bayakwazi ukwehla bazosupporta such groups njengomlazi Gospel Choir the original. So nami njengoba ngila ngize ngenxa yothando, but kuthina sonke kwi media space, we entertainment, we media as such, asihlonipheni, sizazi izinto ekumele sibhale ku social media, sazi ukuthi sikhuluma nini, sazi ukuthi sigcina nini ukukhuluma, sazi ukuthi sikhuluma kanjani. And then bese siyazama amathuba emabhizinisini, buka abantu abokufika base abakhona eNingizimu Afrika banganani, ongabala amaSomalians, ubala amaNigerians, ubala amaZimbabweans, abhizi ayasebenza ezweni laseNingizimu Afrika enza imali, sikhona thina. Why thina singasiki iphethini and then nathi sisebenze to try to make imali for imndeni yethu, for izingane, for intombi zethu, makuyintombi, for amakhosikazi, makamakhosikazi. Kunomdala siyazi ukuthi wena ngomunye wabantu abenza nama events. Mhlambe khona into esingabe siyibhekile wena ozoyenza, siyazi ukuthi buye uwenza into ezikanjani. Yeah, angibonge nje kubantu esebe bangisupporta. Nginendawo eMzinyathi host ama events, ngiyafisa ukuthi nani nifike futhi nizobona. Pick up to Professor, pick up to Juice, pick up to Lindo, pick up to baningi oma yogurts, baningi abantu sisibe nabo. But aim yami nesifiso sami ukuthi in a year or 2 years before Black Coffee retire ngilethe yena. So indawo esemzinyathi host ama events ahlukahlukene, khona neziphuzo, khona nokudla, kuyahlaleka kumnandi, umitha abangani abasha, muthanda abangani abasha uyabathola. So asupportaneni, siphusheni, zameni imali, sizameni impilo. Yabona. No, social media futhi ingabe bakulandela kanjani? Social media uma fresh SA kuona wonke ama social platforms. Ukhozi FM ngenza u8 to 12 Friday as well as Ukhozi FM Top 20 between 12 and 3 emini. Nekuyishow ehamba phambili kakhulu, nesimbonga kakhulu ngayo uNkulunkulu. My brother siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga, thanks. Ibhari yase KZN sikuthatha sikubeke njenge BMK YouTube production, senza show ukuthi amaciko siwalanda enjengoba benjalo, abahlonishwa akade bekhona kuma events ahlukahlukene sikulethele bona njengoba benjalo.